usiyathengisa fani hayi futhi igosi komsana ungabona ubuze nobuthengisile wena udayisa nje everyday everyday futhi ichansa mana yathengisa wasilalahle ndicustomer thengisela ngabona umbuzo nombuzo awunawo type C awunawo type C lona Good morning, guys. It's your girl, Zolia. Enjoy, guys. Ngizomplaga namhlanje ngiphathe lo plug. Sine-special la emsebenzini guys. If uthethe imoto manje uzoqala ukukhokha ngoFebruary. Shuthi nje uzokwazi ukubhudla kahle imali yakho ukhululeke ngoDisemba nangoJanuary uzokhokhe nini ngabe uFebruary. Usulive. Yimo ukwezimoto ezinjalo. Eqolini? Ukwezimoto ezinjalo phela uzobhadala ngoFebruary. Yes, akusizo zonke imoto okhokha kuzo ngoFebruary. Ezinye nje uqala manje ukhokha but nje Honda, Elevate, JAC yabo zonke lezi nezinye omoda yabo uzoqala ukukhokha nini ngoFebruary. And ezinye kwehle neprice ke installment. Yini sma? Awunawo type C? Awunawo type C? Ngifuna uku-charger ama-earphone ami lamancane. Ama-AirPods Yini konje vele lento encane la i-microphone. I-microphone. aphuma nje ngakho nje Ayiphumanga la yami nje. yaphuma nayo nje Iphi? iseboxini Ayikho. ngisekho ethika Ayazi phuma mhlawumbe bakhohlwe kuyifaka. Wayibona wena? No, usho yaka-marketing wena. siyasovula nawo nje la Ayikho cabanga phakathi. kusile nje No, kushuthi kalahla wena ngibona uvula la. Wena ngempela. nakhuli Small charger yami guys. nakhuli Ngiyaphila njani? Bani singo? Thank you Khaya. Cishe ngathi uthandwa yimi ngizothi ngithi kanti umfana. Wee. Oh my god. My eyes. Good morning, lovely Mazide. Unjani? Noma ufuna ngize ngithenge imoto yokuqala, ngicela uthenge imoto yokuqala ngempela. Okunye sobuye sikhulume. Unjani ma una? Guys, ngizonze uthenge imoto bakithi sine special, sine Black Friday special. Niyazi ke nani ngoNovember kuba ne Black Friday. So imoto ezinye kwehla ama price, kwehla monthly installment ezinye uzokhokhe nini next year ngoFebruary. Hello bani sibahle. This is Lonabo. Guys, babingeleni. Molweni guys, lona nguTetelo Lonabo usisi kaXolile apha eHalfway Honda JC Porsche Team. Usisi wami ke enyandazi bawuthinda sesimomodiya but don't mind that. Usisi wami andazi ubuya ngixayela nabo uthengisa imoto zakhe ziqala ku3.5 installment. And akayithengisa imoto ebolileyo because this is the brand. Yaza ngiboni. Yaza ngiboni. Okay. Wafuyilo. Ngeke akuthengisa imoto nje apha kuthengisa imoto eqondileyo. Quality. If owned imoto yethu ayikho ngaphezulu kwanenze wa 50,000 kilometers. Less than 50,000 kilometers. That means nemoto is fresh. Yabo. So yabona yengoku uXolile xa ngaba ufuna ukubhatala ngoJanuary ngacommunicate no manager athi manager ngicela customer lami ngibhatale next year. Ngiyakwazi ukukhulumela mawuthi awukwazi yes because ngoDisemba ufuna kanti wena ufuna ukubhudla imali kahle ufuna uhambe naye ngoline so
nanku sisi inamba yakhe I think ikhona kwi-bio. Yes, ikhona kwi-bio number. Please let's support each other, guys. Anze uthenga imoto. Yeah, please support usisi madoda. She's a hustler. Thank you. Yini Nasma? Awu yebo sanibona bobakithi. Awu yebo Nkosi yami, awu yebo. Nkosi yami. I want to marry you. Washadwa ke lapha. Wathenga imoto kuqala. Washadwa ke lapho. Yeah, sanibona bafethu igama uSipho Senkosi Simanga Smackdead S wakamthembu Sibongo. Lalelani, uxolile udayisa imoto, cars. Imoto eyindala, imoto certified pre-owned. Certified pre-owned nama new cars, brand new cars. Mau blacklist uyakhona ukuthi cha. Ngeke. Hawu yaza ngibona. Cha ngeke. Ngaqala ulungisa igama lakho because yabona mau blacklist hayi kuba nzima ngempela. Ngishifoni i-contract phone akwazi ukuyithatha. Hawu lutho. Nawe ngiblacklistiwe nje. Hayi bathatha ID yami babenza imigila mkhuba ID yami. Ngikweleta 28,000 ka MTN wa iPhone 14. Ungenayo kwawena? Lalela ke, mawuzofika no cash lento ilula kakhulu. Wozolanda imoto yakho. Nikhona yasomngane wami okwenza lento lena ka-MTN. Yini le bayenza ka-MTN onayo ka-MTN? Mina ngalahlekelwa i-ID for like 2 months. Ngayina kudaba i-ID yabo. Ngihambe ngiyoyenza ngibe nentsha. Mase ngithi ngangeka PayJoy. Ngiyoshiya ilokhuje phone khona. Athe baba. Kweleta MTN wena. Kweleta MTN. Ngije mhlawumbe bazoda ama-airtime sasiwakweleta lawo emafonini lawo mhlawumbe kuthiwa ngikweleta mhlawumbe 11 rand. Blacklisted mhlawumbe after 6 months yabo ungakhokhi after isikhathi. Lati yani 2023. Ayikaphelele. 23 Ayikaphelele namhlanje. Ayikaphelele namhlanje lona. Mana ngikhokhe. Bakwazi ukutrack ukuthi ubalo wase-ID yakho abokuzila amakhamera leyo daily and amakhamera asebenzelana. Hayi ngiyasona MTN unaso isandla ke. Ngoba phela i-ID uyabona kwi-ID ukuthi ngawangena lo muntu lo. Asibabonga. Ungenza kanjani umuntu i-iPhone nge-ID ongayena? Vele basebenzisana. Basebenzisana uma babophe vele. Yobopha uzowazi ngani ukuthi muphi MTN bebangaka. Ingakho uma nithatha ikweleta ubona ukuthi ikweletayo nangani. Just in case khona usevule something nge-ID yakho. Olungcono usungayithatha imoto wena. Vele ngiyakholwa. Uthatha nini pho? Ngisebenzise serious ngizobe ngibona imoto. Serious. Ngabe ngiyayithatha. Manje inkinga yabo. Thengani imoto nina. First one. Mina umdala ekhaya sorry. Kwesifila sibolota kusiyafana nje. Kuyafana. Yabona nje. Yabona. Ngabe ngithengele imoto nje manje. Khona kodwa. Guys, ngicela izenzo ukuthi imoto bayithi uma uthi imoto manje uzikhuphe next year ngoFebruary. Mo blacklisted asikhona ukusiza bakithi. Manje uqala ulungise lokho kuqala. Uthi mawuyazi. Ngihambileke mina manje bayisikhathi 8. Ngihambe kusengenze kanjani? Koshaya imini nginjani ngizophinda ngize futhi. Awuthi ngifuna ukucheck something lapha nda. Bye bye lona bo. Bye sisi. Bye sisi. I'm hungry guys. Anhalele nongithengele lunch. Good morning. How are you? Sorry, man. I'm good. Do I shine today? Oh, hi Shane. Shane, when are we getting our t-shirts? Yeah, there's the one. The other ladies are just adding to it. So there's a big one. Okay. Good morning. License akami. Izolo ngithenge nawo amakhekhe. So ngizobamba umoya ngawo kwamanje because angifuni ukudla lunch yami sazolanda. Selude usuku oshana ngo-5. Mina ngiphuma ngo-5 la emsebenzini.
Ngiyabonga. I'm hungry so early in the morning. I'm always hungry. Ngiyahlezi ngilambile Nkosi yami. Yes, ngicela ngithenge lunch. Looking good. Thank you. Now I'm gonna on the malicious. Pizza. Ngicela pizza, ngicela ngithenge pizza. Crumb deck. Chicken. Ngithanda kabi pizza. Ngicela ngithenge lunch guys. I'll try my sweet jam cake. How much is it? 280 something. Because ngithanda le nama sausage amara shela aseqani pizza. Ngithanda leyo. Ufake iphinifa wena lapho sothenga ngisho wasihlalo lesi. Okay. Ngapela. Sotfaka. Kuzay nenye. Ngakazi ngithenge ipizza. Please. Ngithanda ipizza. Wazange uthenge imoto kodwa ngoba ngifuna ngithenge lunch. Mosithi imoto manje. Ngizokhokha next year ngoFebruary. Kade ngacina ukuba live Facebook wami yazi. Ngicabanga ukuba-check. Ngoba ngina. Angifuni ngithenge ipizza. Haba yini? Ngibeke nginibone. Ningakhohlwa ukuthatha inamba yami kwi-bio yothenga imoto. Ngisenda ama-documents, ngisenda ama-ID, license, uma uthi uyasebenza, 3 months bank statement, nama-payslip awu-3. Uma ukuthi u-self-employed. Uma uthi u-self-employed uzosenda i-6 month bank statement, ne-ID ne-license. Yes, because angifuna ngithengele ipizza nje. So sengangishiya. Nibe nosuku olufana nami.